Baba, why ngeke TV le ekhaya? Wena indaba ungatholi o90 over 100 esikoleni. Kunzima. Ingakho ke nala ekhaya TV ingekho. Kade thonga ngamamaki ni TV baba. Cha. Kunzima ukuthenga iTV la ekhaya njengoba kunzima nakuwena ukuthi uthole o90 over 100 esikoleni. Awu kodwa baba. Songaziphendula kabuhlungu kanje ingane. Makhuzwayo, angizoweyiswa mina ingane. Angizobizwa ingane ngesehluleki. Ngenxa ukuthi iTV ayikho la ekhaya. Kodwa baba akazange azasho ukuthi wesehluleki. Awu baba musu kuyithatha kabi yonke lento. Hawu. Ubaba ngalithokozela iti. Ya. Baba, wagcina kabani esikoleni? Uyabona wena. Ngizoyithola imali yanele. Ngiyenze iDNA test. Uzobona. Ma, yini iDNA test? I-test enzima kakhulu mntanami. Inzima kunemethe? Kakhulu mfana wami. Yabo ungabe uyifeyilile iDNA test, ubhidlika imizi. Yo, engathi ngayiphasa ko baba. Mina lo engifisa ngathi angayiphasa. Ma, wadabukisa. Awumthembini baba. Awukahle wena. Qhubeka nokubhala lapho. Yo, what's up, bros? What's up? Oh, hayi. uDlamini uzohlola la. Yo, I see, yo. Yo, be right back just now, yo. Be right back just now. Mahewu. Yo, uzongihlolela. Yini Mahewu kwenzakalani? Kwangenwa idlozi lase-America? Awukwahle Dlamini. Hayi. Hey, khulumani makhosi amakhulu, khulumani namakhosi amakhulu. Khulumani bajebhula abafika ngizojebhula abashiya abantu bejebhukile. Hayi, sesingangena-ke madoda. Mahewu, kwenzakalani la? Hayi. Yileli bhayi. Yabo nje meke wafaka lona. Uvela shintshe njengoSuperman. Liyicape kuyena. Hey, fumani bo. Siyavuma. Yini nilethela emakhosini namhlanje? Ngifisa uMakhosi angisize la. Angazisa ukuthi ngabe lengane engihleli nayo lapha endlini. Ngabe yami ngempela yini noma ngibanjwe ijazi nje? Hawu. Yini awumthembi unkosikazi wakho? Ngiyamthemba yena. Manje. Yini awuyithembi wena? Ubone ngathi mhlawumbe awunayo inzalo. Hawu. Ngenaphi ke mina manje? Lento yayisiba ngami manje. Ngenaphi mina? Hayi, ukuthi fanele ngazi ngemicabango yakho. Ngazi nge-state of mind sakho before ngikuhlolele. Aso isangoma sesiphenduka i-therapist. Uzwakala u-insecure. Wena. Mangithatha kancane mina, uyazi? uDlamini isigisi uyasazi. Uyazi? Ngiyazi ukuthi insecure igama lokuyisa. So ungangeyisike mina mfana ungangideleli, uyazi? Une-anger and u-insecure. Tell me about your childhood. Injani relationship yakho nobaba wakho? Ngikushaya wena, uyazi? Mahewu, ngizomshaya. Ngikushaya wena, uyazi? Mahewu, khuza umuntu wakho. Dlamini, isangoma sibizwa ngowena. Oh, okay. Ngikushaya Makhosi, uyazi? Makhosi ngizokushaya.
Mahewu, ngeke ngikwazi mina ukumsiza lo muntu. Lo muntu kumele ahlale phansi. Abheke ukuthi lemicabango yakhe isukaphi. Ay-influence yini childhood yakhe. Bese ehlala phansi akhulume nonkosikazi wakhe. Ngoba ngeke ngikwazi ukumsiza lo muntu manje. Isangoma esikhuluma amagama esingisi amaningi kanje ngosuku olodwa. Uyisangoma esinjani wena? Dlamini. Asambe. Angeke ngikhokhe udala. Asambe. Siyaxolisa. Baba, uyathandaza ngale. Oh, okay. Shh, okay. Ngicabanga ukuthi uthandazela wena ukuthi upase i-DNA test. Hayi. Kushoda obhi ababili egazini. Ngisheshe ngabuya. Sathane uyangilinga namhlanje. Bekubaba wakho lo Sanda? Ya bekuyena. Uphi pha? Angazi kodwa ngitshela ukuthi uthandazela yena ukuthi apase i-DNA test. Hawu Sanda. Wathini yena mangabe wena usho njalo? Uthi kushoda obhi abawuthiwe egazini waqeda wahamba. Iyo. Obhi ababili. Yes sis. Ngeke Sanda. Phuthum, hambe kamalume Mahewu uyoboleka ibhara. Sizohlangana kaMamkhize Tavern. Wami mntwana. Akusiyo wami. Wami umntwana. Akusiyo yami. Yami lengane. Akusiyo wami. Angeke mina ngilalela imbali. Uma Nkosi yami sengilate. Baba 10 times 7 baba. Angaphuzi Makhuzwayo. Ayi, kwangcono ke baba. Sihlale phansi. Baba. Yini inkinga baba? Ubaba kwenziwa yini ubaba ukuthi njalo mase kusondele usuku lokuzalwa lika Sanda ubaba abuyele kulezi zinto zakhe zama DNA test? Makhuzwayo. Baba. Ngathandana nawe inyanga eyodwa wakhulelwa. Ekubeni wawusuthandane noNgwenya unyaka wonke Makhuzwayo ungakhulelwa. uNgwenya unede wahlukana nawe. Usekhuleliswe kabili Makhuzwayo. And mina ngaze ngiphinde ngikhuleliswe. Why is that? Hawu. Angani baba wena wathi uqeda ukuzalwa uSanda. Wathi wena angidla amaphilisi ukuthi ngingabisakhulelwa. Mina ke ngavele ngahamba ngafaka i-implant. Kungakho ke njengoba kumanje ngingakhulelwa. Ingakho nje. Ngafila njengesilimo manje. Ingakho nje kanti. Uyazi mina sengikhohlwe nya leyo nto. Nya. Awu ngiyakho kuyaxolisa mkami. Ngiyaxolisa. Kanti ubaba besefuna ezinye ingane yini? Cha. Hayi cha ngiyibonge enye ingane. Hayi ke, lungile baba. Asihambise ekhaya baba. Hayi asambe. Uyabona ke kusizalana ukuthi nihlale phansi nixoxe mana abantu ababambisene. Ngithoka uyaphapha wena. Uyaphapha wena. Nasa. Ngeke ngihlale ngakushaya wena. You need to sort your problems, dog. Telling you, dog. Baba. Ubanikelo. Ma, angilitholi ibhala. Ibhala. Ibhala lani ke manje lana? Elokulanda wena ematwaleni.
Uthe yami nje lengane Makhuzwayo esihlaza nje. Awu baba, mubheke ucathi ifuze ba wena. Hayi. Khuleka. Angilidingi ibhala. Uyezwa khona khulu? Hayi okay. Mkabazi. Ubizwa ngomkhabazi wena? Hayi baba. Sisi, kahle ngempilo. Yini manje? Akhona amayidosa.